Ngangazi ukuthi iy'ngane zisabhukuda esikhathini samanje la ngihlala khona. Phela thina sihlala elokishini ungaboni nje ngoba ngimile la. Le ndawo ile ezansi, but indawo ehlala kuyilokishi. So sengiyathuka uma ngithuka ukuthi iy'ngane zisabhukuda. Ngacathi ukugcina ngathi. Nakhona kwakuthiwa hhayi, khona ingane eshonile lapho basiyekisa-ke omama ethi babehlakaniphile. Kwathiwa khona la sasibhukuda khona nje indawo yayinkulu. Kwathiwa hhayi khona umuntu ingane eshonile khona lapho. Sayeka lapho, zange siphinde sayobhukuda. Saphelela lapho and futhi babehlakaniphile ngokusho lokho sagcina ncini. So ngiyathuka nje bengize la ezansi, angijwayele ukuza la. Ngiyaqala kahle kahle ukuza ngapha kule side ngoba ngithi ngenza le video nje. Hawu, ngibona abantu hawu, yazi engazuthi like yithi sisakhula yabo. Because laba abakhulayo kithi laba nje engihlala nabo hawu, indaba zokubhukuda le abayingeni lezo zinto. So yeah, ne at least hlezi siyiblema le ngane sithi hlezi semafonini, ifana nathi zenza i-content esikhundleni sokuthi ziyodlala ziyarekhoda nani nani. Kanti hawu isasekhona esayijabulela nje ukuyobhukuda. So akufani. Kodwa bawungakho abantu abengavumela iy'ngane ziyobhukuda esikhathini samanje. Nami ngike ngavuma, ingane yami iyobhukuda. Kodwa thina sasibhukuda zonke iy'ndawo nala, kodwa hhayi kule ndawo khona enye indawo le phezulu.